Sanibonani nonke, ngingu-Dr. Rakhavendra Koski, udokotela wokuhlinzwa kwezifo ezincane kanye nodokotela wamazinyo kanye nochwepheshe wezokwelapha zocansi wase-Apollo Hospitals, Jubilee Hills, Hyderabad. Ake ngixoxe nge-phimosis, okuyisizathu esivame kakhulu kubantu abaningi, kusukela ebuntwaneni babo kuya ebudaleni babo. Ngempela, kuyini i-phimosis? I-phimosis ayilutho ngaphandle kwekhanda lomthondo, lokho esikubiza ngokuthi i-glans umthondo. Ivulandlebe lephiphi ngokuvamile libuya kalula. Uma uhlangabezana nobunzima bokudonsa ivulandlebe libuyele ekhanda lephiphi, okungukuthi i-glans, siyibiza ngokuthi i-phimosis. Ngakho-ke, empeleni, kuwubunzima bokudonsa isikhumba se-prepuce noma ikhanda lesikhumba libuyele ekhanda lephiphi. Ngakho-ke lokho kuyi-phimosis. Kukhona i-phimosis yemvelo, okusho ukuthi ezinganeni ngenxa yokuba lukhuni kwesikhumba, le-phimosis yemvelo ingahlala kuze kube yiminyaka 4 kuya kwemi-5 yobudala. Kancane kancane ngemva kwalokho, lobu bunzima buzophuma futhi buyoba okuvamile. Uma kusekhona, siyibiza ngokuthi i-phimosis evamile, okuyiyona esiyibiza ngokuthi i-pathological phimosis. Ngakho lapho kuvame. Le phimosis ivame kakhulu kubantu abane-diabetes, ikakhulukazi eNdiya njengoba kuyidolobha elikhulu le-diabetes. Iziguli eziningi zithola izifo zesikhunta esikubiza ngokuthi i-balanoposthitis. Lapho kuba khona ukutheleleka ekhanda lephiphi kanye nesikhumba esimboza ikhanda lephiphi. Kancane kancane lokho kuholela ekubeni isikhumba esimboza ikhanda lephiphi siqine. Ngakho-ke i-balanoposthitis engapheli iyisimo esivamile esiholela ku-phimosis. Kwezinye iziguli, i-phimosis yobuntwana iyaqhubeka injalo. Leyo i-phimosis yokuzalwa, kodwa kwezinye iziguli iyaqhubeka ngenxa yokulimala noma ukushaqeka okuholela ku-phimosis. Kunesinye isimo esibizwa ngokuthi isimo sokuvuvukala okungapheli, lokho okubizwa ngokuthi i-PTO, i-balanitis sclerotica obliterans, okungase kuholele ku-phimosis. Futhi kuyaqabukela, okunye ukulimala kwe-coital nakho kungabangela izinkinga ezithile ngokuholela ku-phimosis. Ngakho-ke singalithola kanjani icala le-phimosis? Kulula nje, akukho ukuhlolwa okwengeziwe okudingekayo. Udokotela wakho uzokuhlola. Uma uhlolelwa, uma bunzima ukuhoqisa i-prepuce, lokho sekwanele ekutholeni ukuthi une-phimosis. Kunamabanga ahlukahlukene we-phimosis, lapho kukhona ubunzima obuncane buyoba khona, singayihoqisa izokwakha indandatho. Esigabeni sesibili, i-prepuce iyahoxeka bese imboza ingxenye engaphezulu kwengxenye yobulili. Esigabeni sesithathu, kuba nzima kakhulu ukuhoqisa i-prepuce, kuphela ingxenye eyingxenye kuphela engahoxeka. Esigabeni sesine, asikwazi nhlobo ukuhoqisa isikhumba sobulili. Ngakho-ke kunezigaba ezahlukene ze-phimosis. Ngakho noma nini lapho abanye abantu baba evamile ngokuphelele ekuhlolweni, kodwa kukhona ubunzima ngesikhathi socansi kuphela. Njalo uma kukhona ipipi elimile, liyonamathela, futhi kube nobunzima ukuthi lapho bebhekene ne-coital ubuhlungu. Ngakho kulabo bantu futhi ezinye izindlela zokwelapha ezilandelayo zingadingeka. Manje-ke sibhekana kanjani ne-phimosis? Ezigulini eziningi, le-phimosis, uma ingelashwa, ingaholela ekubuyeni njalo kwezifo zomthamo, futhi kuzoba nokungakhululeki okuqhubekayo kuleyo ndawo, ngoba bonke abesilisa ngaphansi kwesikhumba sobulili bathola i-smegma, okuwumkhiqizo omhlophe kuphela. Ngokuvamile bayazihlanza uma lento ibuyela emuva. Uma isikhumba sobulili siqinile, abakwazi ukuhlanza leyo smegma, okungaholela ezifweni, futhi ngezinye izikhathi ezingavamile, lesi simo esihlala isikhathi eside singaholela kumdlavuza wesitho sangasese sowesilisa. Ngakho noma kunini lapho kune-phimosis, uma kungesona isimo esinzima, abantu bangakushiya uma bezizwa bekhululekile. Ngaphandle kwalokho, ezimweni eziningi, i-phimosis idinga ubulungiswa. Manje yiziphi izindlela ezahlukene zokulungisa i-phimosis? Hayi, ukusoka okuvamile, lapho singasusa khona ingxenye yejwabu, leyo indlela yokusoka esiyibizayo, futhi kusengaphambili ukuthi singaqhubeka nokusoka okuyisisekelo. Ngakho-ke ezinye izindlela abantu abacabanga ngazo ngelasa, futhi akukho lutho oluhle mayelana nokusoka ngelasa, lapho esikhundleni sokusika ngommese kuphela sisebenzisa ilasa lapho ukopha okuncane kuzoba kuncane kakhulu. Ngaphandle kwalokho, futhi kufanele sithunge. Ngakho uma sibheka izindlela ezahlukene, kungaba indlela evamile noma i-sleeve technique, noma kube ilasa noma i-stapler circumcision. I-stapler circumcision inikeza umphumela omuhle ngokubukeka nangokushesha ekululameni.
Ngakho ngokwezidingo zesiguli sinikeza zonke izinsiza, bangakhetha noma yini abayifunayo. Mhlawumbe uma ubhekene nalezi zinkinga ungavakashela udokotela we-andrology noma u-urology. Ngiyabonga.